Thokozani uThiko Masinga enkhuluma naye sisedebeni namhlanje. We are here eThekwini. Imvula iyasikhawaza guys. Namhlanje wena yakhona ayikho kahle but no, we are here ukuzopromote umshini wethu. Noma kanjani muthi grinder Fukani Africa ifikile eDurban sisazohamba futhi lana masuka lana sihambe siye ku customer. I'll be doing vlogging uma ngiya ku customer ngiyoyidelivela eseDurban. Yangicela ukuthi no ngiyacela Fukani Africa uze kimi uze uzongibonisa nje mawuseDurban ungilethele umshini uzongibonisa ukuthi usebenza kanjani. Ilento engizoyenza namhlanje. Isifiso sami kakhulu ukuthi ngathi ngaya emarket la kuthengiswa khona imithi yesintu siyobabonisa nakhona ukuthi isebenza kanjani le mshini lena ngoba abaningi abantu abangikhalela ukuthi thina sinthembi sibona ngathi nina hey kunobzukuzu ngoba nisegoli cha iya exist Fukani Africa. We are here to do the most. Sisazofika eDurban sisazopromote noma kanjani. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ningiseke nisupportini ngiyayibonga kakhulu. Thokozani siyabonga.